Cha, sisakuyona leya ndawo uma ubu-120 ekuhluphekeni kwami ngakhala kuJehova wangiphendula. Lawa amazwi asho nguDavide usekwaluseni wakujwayela ukuthi uma ngabe uyolusa uhambe nabafowenu abadala bafike bame egqumeni ebese wena uthi ulapha emathafeni bafike bakugade ngoba basuke bebheke mhlawumbe into engasibe ingozi engasiqhamuke ezophazamisa lokho okwenzayo ukuthi uma kukhona inkinga evelayo bese beyasuka bezokusiza. Kodwa uDavide ubhekana nenkinga yokuthi njalo uma ebheka entabeni akekho umuntu okhona ozokwazi ukumsiza, akekho umuntu angambiza ukuthi amlekelele ngoba abafowabo bonke abekho. So ngelinye ilanga uke washo wathi ngiphakamisela amehlo ami ezintabeni, ngabe usizo lami livelaphi na? Uyayibuza leyo nto ngenxa yokuthi abafowabo babengekho ukuthi bahambisane naye ekwaluseni kwakhe. Usethola into eyodwa, isolution ayitholayo, usethi uma iqhubeka usizo lami luvela kuJehova. Uqonda into eyodwa ukuthi uma bengekho abafowethu sengcono ithemba lami vele ngilibeke kuNkulunkulu. Ngakho-ke uma kwavuka ngelinye ilanga eyithola esebhekene namabhere kanye ney'ngonyama kuthiwa wayidwengula eyedwa esebhekile entabeni abekho abafowabo, kodwa wambiza uJehova waseyamsiza. Ingakho esesho la mazwi athi ekuhluphekeni kwami ngakhala uJehova wasewangilalela wangiphendula. Ngakho-ke kwesinye isikhathi akuzona zonke iy'ndlela esizoyihamba lapho esiyothola khona abantu abazokwazi ukusiphelezela, kodwa kona konke nje asibeke ithemba lethu uNkulunkulu ukuthi yena uzokwazi ukusihambisa ahambe kanye nathi endleleni yonke esihambayo. uHezekiya uma esegulela ukufa kufika umprofethi athi qoqa umndeni wakho ngokuba isikhathi sakho sesishayile, kunokuthi aqoqe umndeni wakhe ubheke edongeni ufune uNkulunkulu. Yileyo nto leyo engikhumbuza ukuthi ngempela kunezinto esey'tshelwa abantu ngoba bebuka ngazo ukuthi vele ayisekho indlela yokuqhubekela phambili, kodwa into eyosiza ukuthi sibuze uNkulunkulu. Akusiyo wonke umuntu oyokutshela ukuthi ukugula kwakho ngabe sekusalelwe isikhathi esingakanani. As long as uNkulunkulu esakhona kungcono sicele yena kuqala kunokuthi sizwe ngabantu ukuthi bona bazositshela ukuthi impilo yethu ngabe ihamba ipheleliphi. Ngakho-ke kona konke esikwenzayo asibonxuse uNkulunkulu. Emva kwalapho uHezekiya esebhekile edongeni wakhuleka, uNkulunkulu wamphendula wathi ngikuzwile ukukhala kwakho, ngakho iy'nsuku zakho zandisiwe. Ngakho ngakhala kuJehova ekuhluphekeni kwami waseyangiphendula.